So namhlanje uSofaScore ukhiphe i-team of the week yakhe. Joanazi iBetway Premiership ade idlala kule weekend le ade kudlala ama-team ahlukahlukene ama-games aqala ukudlala ngolesihlanu azaphela izolo ngesonto. And maningi ama-matches ashokha abaningi yabo ama-results indlela aphele ngakhona yabo. Izolo nje iOrlando Pirates ishawa iStellenbosch FC abaningi bebelinde ukuthi Orlando Pirates izoyiwina leya game leya. So uSofaScore ukhiphe i-team of the week yabo. So epalini banoStanley Nwabali. Stanley Nwabali Samasongo goalkeeper weChippa United uvimbela futhi iNigeria yabo. First goalkeeper weNigeria. Kuthi kwi-right back sibe noWade Houston. Wade Houston the former Orlando Pirates player usedlalela amaZulu right now yabo uka-right. Mase kuthi ama-center backs kube khona uNdlovu benosesane yabo. uNdlovu udlalela iChippa United mase kuthi uSesane udlalela Orlando Pirates. Mase kuthi ka left banomantshiyane weGolden Arrows yabo umdlalo weGolden Arrows. Kuthi e-center khona uEthan Brooks. Ethan Brooks umdlalo weAmaZulu FC. I think so wayedlalela iTS Galaxy if I'm not mistaken. Umfana unayo potential ukuthi nje these recent few seasons akakaze adlale kahle ayithole leyo full potential yakhe. But ube kwi-team of the week yaleli sonto leli ukwazi lokukora kule game ade beyidlala neRichards Bay yabo. Mase kuthi umdlali adlala naye eSweden uRowan Human yabo baseswini bobawu2 and bebedlala bobawu2 kuleya game leya yabo. Mase kuthi i-left wing kuba uGaston Sirino yabo. Angazi uSirino ufakwe kanjani kule list le ye-team of the week because bengekho impactful kuleya game iKaizer Chiefs. But ke yasazi yabo ungangitshela ama-comments uzizwa kanjani ngibona uSirino kule team of the week yabo. Ukhona ka left wing. Mase kuthi ka right wing khona uMaxwele yabo. uMaxwele ade ihlupha kakhulu iKaizer Chiefs. Omunye umdlali ade ihlupha iKaizer Chiefs uSithole yabo. Bengajabule ukubona uSithole kule team of the week but ke yasazi kuthi an attacking midfielder kuba uKwayiba yabo. uKwayiba siyamasoko udlala iChippa United, one of the best players right now yabo esinabo kuBetway Premiership so far. Mase kuthi istriker uIkram Reyners siyamasoko uIkram Reyners udlala iSundowns. Uyashisa kakhulu uIkram Reyners yabo. Striker nje esivelele, one of the best signings iSundowns isayenzile kule season le so far. Uzizwa kanjani ngale team of the week ekhiphe uSofaScore yabo? Ibapha abadlali obufisa ukubabona kule team of the week le yabo. Ngokwawo ungangitshela lapho kuma comments. Ungakhohlwa ungifollowisha ka Facebook ngiyatholakala nguvane Sport, naka YouTube futhi ngiyatholakala nguvane Sports yabo. uvane Talk Sports kuyayifanela ka YouTube, naka Instagram futhi ngikhona nguvane Sports_ZA yabo. Futhi isupport yenu izizwa kanjani ngale team of the week ngangitshela.